Kuhlale kuyintokozo ukuthi sibuye silethe udaba kuwena. Siyacela ke kube intokozo nakuwena ukuthi ulandele lo mfanekiso oqoshiwe sike siwenzela wena bese uqinisekisa ukuthi uyasubscribe, uyalike le video, ukhombisa ukuthi uyakuthokozela sikwenza kuwena. There's a link below that you can use to become a member and the account that you can also use to contribute ukuthi unesifiso contribute nokubona i-channel ithuthuka nathi sithuthuka nje empilweni because we dedicate our time and effort to make sure ukuthi you understand some of the dreams esiwaletha kuwena. Mina ke igama nguPastor Nike sibheka iphupho la elikakhetha ukuthula wakambatha. Uthi sawubona pastor ngicela ubuza la ukuphupha ke ugeze izitsha ezinamafutha kuchazayo. Izitsha isitsha simelela umuntu. In most cases izitsha simelela umuntu. Biblically isitsha siwumuntu simelela umuntu futhi. Noma singamelela inhliziyo yomuntu kodwa siwumuntu isitsha. So ngasho lokho ke akuvamanga ukuthi isitsha sibe isitsha nje kodwa sike sithi number 1 uma uphupha isitsha noma ke izitsha kuPaul uhloma ubona isitsha nje eningi lungasho ukuthi ke uzungezwa abantu abaningi abade mhlawumbe ngenzeka abadelelekile abanye abahlonishwayo abanye abanodumo abanye abantu mhlawumbe abangcwele. 2 Timothy noma Timothy wesibili chapter 2 verse 20 kepha ke endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesilver kuphela kodwa ke nezemithi nezobumba labanye ngezodumo labanye ngezokudunyiswa yabona. Number 2 uma uphupha izitsha futhi singathi sina kuPaul uma ubona izitsha eziningi lushokolo ukuthi ke unengcebo noma kunengcebo esuke iza noma kunokuchuma nempumelelo ezayo kuwena yayibona. Number 3 asesithi ke manje usuphupha izitsha kuPaul futhi uma uzigeza izitsha lapha ngokwesintu kushokela isidingo mhlawumbe sokuhlambulula noma sokusihlambulula ususe ngaba amathunzi amnyama noma icwaca noma ngesichitho yabo. Okwesine futhi singakubalula ukuthi uma uphupha izitsha kuPaul uma lezi zitsha uzigeza futhi olungabeli ushokela ukuthi kuzodingeka uphenduke ulahle mhlawumbe imikhuba emibi futhi usindiswe. NgokaMathewu 23 verse 26 umfarisi oyimpumputi ehlanza kuqala ngaphakathi kwendlebe noqwembe ukuze ke ningaphandle lakho lihlanzeke yabona. Okuyisihlanu singakusho ukuthi uma uphupha isitsha futhi kubalekile sikuveza ukuthi uPaul uhloma uzigeza ke lezi zitsha lusho ukusindiswa ukusigcina umsulwa futhi ungcwele yabo. 2 Timothy verse 21 Timothy wesibili chapter 2 verse 21 ngakho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe esilungiselwe ukusetshenziswa umniniso esilungiselwe yonke imisebenzi emihle. Number 6 futhi uma uphupha izitsha kuPaul uma uzigeza izitsha lusho ke ukuthi ngeze kunomsebenzi ukuphendula abanye abantu abanezono ikakhulu labo abakulungele ukuphenduka njengamanje. Ngenze kumfundisi ngenze kuyinceke ngenze umuntu ubizelwe kulolo bizo lokuphendula abantu. Leviticus 6 verse 28 kodwa ke isitsha sobumba okuphekelwe kuso siyakuphulwa kepha uma kuphekwa ekhanzini lethusi siyakuphuculwa sihlanzwe ngamanzi. Number 7 uma uphupha futhi izitsha kuPaul uhluma uzigeza izitsha lusho ukuthi ke kuzodingeka usize abantu futhi uxazulule izinkinga ezibakhungethe. Kanti kungaphinde kusho futhi ukuthi uma uphupha izitsha kuba uPaul uhluma uzigeza olushokela ukuthi ngenzeka kunabantu abadinga ukuhlanjulwa mhlawumbe emndenini wakho kunabantu mhlawumbe edinga abahlanjulwe bagezwe noma kunabantu efuna nibuyisane nabo ke ngaphakathi komndeni wenu nedale uxolo uhlale phansi njengomndeni nilungise izinkinga amavishivishi labo enqabane khona. Number 9 futhi uma uphupha kala izitsha kuPaul esingathatha nje ukuthi luhle uma uzigeza ukuthi kade uqabene nomkakho lungasho ukuthi mhlawumbe usuliqaphele liphutha lakho futhi kumele ke ulungise uphinde uxolise ihlalisane ngokuthula kungenjalo uNkulunkulu ongenzeka bese uyakuflathela. uPetro oqala chapter 3 verse 7 uthi ngokunjalo madoda hlala nomkenu ngokuqonda
nibahlonipha besifazane njengesitsha esibuthakathaka kakhudlwana, njengalokhu beyizindlalifa kanye nani zomusa wokuphila ukuze umkhuleko yenu ingathiwa. Number 10, uma uba futhi izitsha kuwuphawu uma uzigeza une-ex yakho. Lusho-ke isimo sokuthi-ke nihlale phansi nalowa muntu nilungise isimo bese nithelelana namanzi. Number 11, futhi uma uphupha la izitsha kuwuphawu uma uzigeza nesitha sakho noma nomuntu ongazwani naye. Lusho ukuthi kuzodinga ukuthi nihlale phansi nilungise nixazulule isimo esenza-ke nibe nengxabano noma kube-ke nengxabano nje phakathi kwenu, yabona ngana kwethu. So lokhu singakusho, siyabonga uNkulunkulu kulonto enkulunkulu akakubusise. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike le video. Be blessed.